Hayi, uchaza ukuthini uma ngabe uthi nesandla? Wangithi shuma wami. Yebo, ngisho impela uma wakho. Uchaza ukuthini ngisho nesandla? Ngichaza ukuthi imina engamqambela manje ubaba ukuthi uya-cheat. Ubaba wazogcina emxosha ekhaya, waba ne-stress aba naso, walala esibhedlela waze wagcina eshona. Hayi sisi sami uyadlala. Ucamba amanga ngoma wami. Ngiqinisile kunesizathu salokho ngoba ngambamba nami engifakele ushevu esikhaftinini sami sesikole. Uthatha le thuba ngiphinde kubingelele ngikwamukele mbukeli we-Black Life TV. Isiqephu sethu sithi sikhipha izimfihlo with myself Mlangeni uMagasela. Sinosisi seduze kwami sizozwa ngaye ukuthi uqhamukaphi and why isibhelelile ka-Black Life TV. Fisa simsize ngani thina. Sawubona sisi unjani? Ngiyaphila sisi unjani? Ngiyaphila. Mhlawumbe sisi uqhamukaphi ufisa sikusize ngani? Ngiqhamuka eMaritzburg. Okay. Sisi ngifisa ukuthi angisize la. Khona imfihlo engifuna ukuyikhuluma. Usisi wami esizalwa naye ubaba oyedwa but sihlukene ngomama. Onjalo babo yethu. Yebo. Bathi omama babona. Yebo. Okay, cool. Ubaba usikhulisileke naye umakasisi wami le ngifuna ukukhuluma kuyena. Kodwa uma bebuya ngangitreat ngale ndlela yokuthi seyisingane zomuntu oyedwa. Bebuya ayithanda kakhulu yakhe ingane. Oh. Ngale ndlela yokuthi ngaze ngambamba mina engifakela ushevu kwi-lunch box yami ekuseni ngesikoleni. Okay. Ngahamba nangathula nje ngahamba ngesikoleni mangifika esikoleni ngafika ngayidla. Ngayichitha ngabuya nesikhaftini ntambama. Wazohoyela ekutheni mina ngigcine ngintshontshe impahla zakhe. Khona umuntu babe bengimklinela njalo ngama weekend mangiphuma esikoleni after school. Ngithatha impahla zakhe lo mama ubra kanye nengubo ngakuhambisa lapha baba la enklina khona. Ngenze ukuthi ngoba sengize ngamzonda. Ngagcina ngitshela ubaba ukuthi uma uya-cheat. Ubaba ngekho leyo nto leyo ngamtshela ukuthi mina nginesiqiniseko salokho. Mawukuthi uyafuna ukubona lokho akeze sihambe naye sela engisebenza khona. Khona uzofika kubone lokho. Okay. Sahamba nobaba so2. Masifika lapha safika ubaba ngena nezicabha ke safuna ukushaya baba kamakhelwane. Wathola yona le proof lena. Mangabe sayitholileke afika endlini waqosha umama. Umama wagcina eseyibulala. Isizathu sokuthi agcine eyibulala saziwa yimina ngedwa akekho sazi endlini. Yo. Ubaba usaphila kodwa? Yebo uyaphila baba. So ubaba until this day akazi ukuthi kwenzakalani. Uyitshela ukuthi nje unkosikazi wakhe cheated. Yebo akazi. Ngithe ngifuna uqala ngokuthi ngitshela usisi. Izathu sokuthi ufuna uzoconfessa manje indaba. Ukuthi uma uyangibuyela ebusuku mamncane uyangibuyela ebusuku manje akasabuya ebusuku phela sebuya ngisho nasemini mangihleli nje ngedwa uyangibuyela kodwa mangihleli nabantu akabuyi. Uthi angitshela ingane yakhe iqiniso ukuthi kwenzakalani. Manje ngikho sengithe angenze lokho akufunayo ukuze ngiphephise impilo yami. Usisi njani ubudlelwane bakho naye u-step sister wakho? Buhle kakhulu ngathi sengenza ndawonye. Yebo. Vele nabandawonye ngithi ubaba oyedwa. Yebo, ngathi salo mama oyedwa. Ngathi ngizalo mama oyedwa ubaba oyedwa. Yebo. So uma ucabanga uzolithatha kanjani lolu daba ngokucabanga kwakho ngoba uyamazi phela wena uhlala naye? Angimazi sami ukuthi uzothatha kanjani ngoba indlela besizwana ngayo mina naye ngathi kuzophela nje namhlanje kodwa noma yini ezokwenza ngizoyimukela. Wena uma wakho usaphila your biological mother? Yebo uyaphila. Naye vele bengenza ukuthi kugcine kubuya yena ngoba mhlawumbe ngeke uthande ngidingayo. So emva kokudlula emhlabeni kwamamncane wagcine ebuyile yena uma wakho? Bayafanelana nje nobaba kuphela ngoba usisi naye wahamba wayakhaba uma wakhe usisi wami. Wazange asahlala nawe nobaba? Yebo wazange sahlala naye bamthatha umamncane bakhe. So kahle kahle lokho awukufisa agcine kwenzeke just letha bakathandani noma wazi? Angazi ukuthi kuqhubeka kodwa ngakuthi nje bayafonelana kuphela. Esakhona mamncane babefonelana? Angazi-ke. Angazi ngoba besangihlala isikhathi esiningi kodwa manje ngoba sengihlala naye isikhathi esiningi ubaba bayafonelana nje impela. Yo sisomncane. Ngoba isikhathi esiningi uma uyafona afuna ukukhuluma nami khona ifonini kababa lokho abengakwenza ukukhuluma mncane. So noma wakhe akazi ngayo yonke lento wena wedwa wazi ngayo? Yebo mina ngedwa manje iyangihlupha ngoba umamncane uyabuya ebusuku. Manje usebuya ngisho emini. Uyabuya angithembisa ukuthi uzongilanda manje ngiyasaba. Before ashone wagula? Waba ne-stress, waba ne-stress wazogcina wazogcina eshona-ke. Shame yena. Ngoba phela ukuthi useqoshiwe ngenxa yokuthi mina ngimqambela amanga. Ukuba kabuya azokuhlupha mhlawumbe ngabe uyayisola ngaleso senzo sakho noma?
Yebo, benginakho vele ukuyisola kade engakabuyi ukuthi ngokuba ngikwenza ngalokho ngithiwa ngibiza umndeni kakhulu ukuthi ngimbambe enzani. Manje ngahlongahlisa ngokuthi ngidiniwe-ke nanokuthi ngifuna ukuba uma wami ushada nobaba wami. Kanti wayenza yileyo nto Yena? umama mncane? Yebo, ngihamba ngifakele ushevu mina. Kwi-lunch box yami. Wazi ngani ukuthi ushevu dadewethu? Ukuthi ngambona nje evula i-lunch box yami kuphela ngoba bese ama-lunch box ahlukene. Eyami ibi-blue, eyasesami i-pink. Okay. Le yami i-blue kukhona into alokhu eyivula nje kuyona ekuseni uma ngithi ngiyangena emnyango ngithi ngothatha ama-lunch box ethu ngimfica le kweyami ubhizi nje ngima ukuthi ubenzani uma ngingena uyathuka. Ngabona ukuthi khona into abeyenza-ke. Ngafika esikoleni ngayilahla. Kodwa ngimkhombisa ukuthi ngilahlile. Naye umama mncane for sure wathuka angasenzeki lutho. Yebo, wathi nje ngidlile mhlawumbe kwangenzeka lutho kanti angidlanga. Yo, okay, asingasimosha isikhathi. Sifonela ba manje, sifonela udadewenu. Yebo, ufuna udadewethu ingane le bengihlala nayo. Uyamtshela ukuthi kwenzakalani? Yebo, ngiyamtshela. Okay, asenzeni kanjalo kasingasimosha isikhathi. Yebo. Ezelambukelo Black Life TV, usisi ufuna ukuconfessa kudadewabo ngenxa yesenzo sakhe sokuthi emva kokuthi asola ukuthi uma wakhe khona usheva efuna umfayela wona ekudleni kwakhe noma agcine engakudlanga wakulahla kwesikole. But then wasenza wakha uzungu lokuthi la siza khona every day mebuye esikoleni nangama weekends avele aplothe impahla zika mama as umama umuntu ochithayo. Emva lokho watshela ubaba siyahamba wamtshengisa ubufakazi bokuthi lo muntu lo ohleli naye ozwana nawe yakuchithela. Ubaba kukholwa ke lokho. After that umama waba ne stress esinzima until wazwadlula emhlabeni. Njengamanje kusisi omncane uyasho ukuthi yamhlupha lento, uyamhlupha indaba kama wakhe uthi yamfikela ngisho nangamaphupho amtshela ukuthi akakhuluma iqiniso kudadewabo. Sebona ukuthi kubalekile ngempela ukuthi avela kwenze naye futhi uyayisola ngaleso senzo. Kodwa uthi wayengeka senze ukuba zangakubone lokho akubona uma wakhe kwenza kwi lunch box yakhe esikoleni. Asingasimosheki isikhathi, azama ukufanela usisi wakhe siza ukuthi uzothatha kanjani lo daba. Wo lamzala waphinda kwenzeka futhi sikulethela indathane special kwizimpande zama-Afrika Traditional Pharmacy. Thola wonke ama-products ngesaphulelo esingafika ku-350. Sibala isiwasho, isikhafulo, isibambelelo, izinyembezi zomntwana namanye ama-products. Wonke lama-products uwathola ngo-350 i-products ngayinye. Bese ungakhohlwa ukusitholela i-gambling combo ngamanani aphansi i-R1000 nje kuphela. Ungakhohlwa special zizoba khona kuze kube umhla ka-1 January. Yenza okulungile ufake i-order namhlanje ku-062 219 7748 noma uze pharmacy ku-shop number 87 Queen Street eThekwini. Ungakhohlwa imbila yaswela umsila ngokuyalezela. Walala wasala wavuka wayithatha ziyakala mzala. Izimpande zama-Afrika sisebenzisa amakhambi emvelo ukukulapha. Yebo, sawubona njani? Ngiyaphila, Ngiyaphila. Ukhuluma noMlangeni Magasela from Black Life TV kuhlelo oluthi sikhipha izimfihlo. Ngicela ubuzo naso isikhathi esincane because khona usaseduze kwami ofisa ukukhuluma nawe. yebo nginaso isikhathi. Okay, kunosisiko seduze kwami uthi udadewenu khona udaba afuna ukuthi nje akutshele lona oluyimfihlo. Cela ubambe kanjalo. Hello sisam. Yebo. Njani? Njani? Ngiyaphila na. Ngiyaphila nami. Umthatho lo? Yaw yena. Hayi, umthatho la TV manje wenzani? Sisami inkinga ezingilethele lana. Ngokhona into ebengifuna ukuyikhuluma nawe. Okay. Ya, sisami uyakhumbula ngithi ukuthi uma wethu washona. Ya, kusekho ukuthi mhlawumbe washonela ngoba kuyizifo esemhlabeni wayenestress sokuthi mina ngenza lento ayenze ukushona kwakhe nginesandla kukona. Hayi. Uchaza ukuthi ngabe uthi nesandla. Wangithi shuma wami. Yebo, ngisho yena impela uma wakho. Uchaza ukuthi ngisho nesandla. Ngichaza ukuthi imina ngamqambela manje ubaba ukuthi uyachitha. Ubaba wazogcina emqosha ekhaya waba nestress aba naso walala esibhedlela wazogcina eshona. Hayi, sisami yadlala. Uqamba manga ngoma wami. Ngiqinisile kunesizathu salokho ngoba ngambamba nami ngifakela ushevu esikhaftinini sami sesikole. Hayi, kwasifona bawatshela bawe isikole ukuthi uma wami noshevu wayehlangana lapho uma noshevu.
Angimazi kodwa ngambona kwama ngingena mina endlini ngithi ngizothatha ama-lunch box ethi wathuka yena. Hayi. Manje ngabona ukuthi mina ngenze lokho engikwenzile-ke kodwa ngiyaxolisa. Manje futhi mina ngikuxolele, mina nginamama, mina ngitsheshe uma wagula nje. Ngihleli nawe sonke lesi sikhathi, hayibo, yazi ngalingwa. Sisukuthi manje uyangihlupha, uyabona. Manje ngani? Uyangihlupha, uyangibukela ukuthi angikhuluma iqiniso kuwena. Angikalikhulumi ngisho nakubaba iqiniso, wena wedwa osalazi. Mhlawumbe kuzomele sihlanganise nobaba uzomele ukuthi ubaba yazi lento. Ya, nami ngiyakufisa lokho ukuthi ubaba agcine yazile ukuthi angazi ukuthi ngingakhuluma kanjani naye ngoba ngiyamazi ukuthi uzodinga. Fanele vele, fanele ukuthi adine. Mina ongenamama wena, wapho umama uyaphila, uyajabula kumnandi. Mina nginamama. Ngiyaxolisa sisi wami ukuthi ungixolele noma ngathiwa awungixoleli manje. Hayi vele ngikuxolele manje. Kumele sihlale phansi futhi ungichazele kahle. Futhi mase ungichazele kube nobaba bekhona. Ya, ngiyakuzwa sisi. Uzodisada nokuya ku-TV. Ukuthi bengisaba. Ukuthi bengisaba sisi wami ukufonela direct ngikutshela. Okay, right. Konje ngizozwa ngami ukuthi mina ngi-ready ngikuzwa lento. Okay, ngiyabonga. Uzizwa kanjani? Hey, sengikhululekile noma ngingazi ukuthi uzongixolela yini. Noma ngathi isikhathi ungixolela kodwa mayigcine ngixolelile mhlawumbe noma uzoya ukungibuyela ebusuku. Okay. Ngoba manje sengathi ngiyahlanya nje. Iplan yokutshela ubaba yona imi kanjani? Ngicabanga ukuthi ngomtshela ngokuthi ngimfonele ngoba ngiyazi ukuthi engangibulala ngisho ungibulala nami. Ngisho ungidubula nje ngangidubula. Manje angazi ukuthi ngamtshela kanjani, mhlawumbe ngingamele ngiye nabantu kuyena. Sho nje. Yebo, ngiphelezele ngokukhuluma naye. Yazi engikhohlwe ukubuza mhlawumbe uneminyaka mingaki wenza yonke lento? Bengina 15 because manje ngina 21. Una 15 years. Yebo. Wathatha impahla zomuntu omdala ngikujaji o. Wahamba wayoyibeka lapha yana wa create story sokuthi ngempela khona i-GT. But now uyisabela wena. What if wayefuna ukufakela umuntu uthi umthande nawe? Mhlawumbe uyibona ngathi awumthandi. Ngangimthanda kakhulu. Ngangimthanda njengoma wami. Futhi wawungijabulisa ukuba khona wakhe ekhaya. Manje angazi ukuthi lo wayekwenza wayekwenzelana. Yebo. Umncane futhi. Yebo, ngimncane. Mhlawumbe uyekubona ukuthi uyafisa uma wakhabuya. Usisi wami wayemdala yena lo ebesihlala naye. Kodwa besithandana nje ngendlela e-right. Yebo. Hey, ngathi thina as Black Life TV sizamela ukusiza sithanda sami into ebalekile inhlambulu confession. So nje usuconfessile, I think sesozwa ngabo ukuthi bazizwa kanjani and uyazi nawo nje ngichaza ukuthi aware ukuthi yonke lento it takes time. You can confess today, but for people to understand and accept ilokhuza yakho might take isikhathi eside. Hopefully uzobusa ibambe iqinile and praying to God ukuthi akwazi nawe ukuthi axolele ngesenzo sakho. Siyabonga. Bukele Black Life TV sikuchaza udaba lakho akhuluma nodadewabo and udadewabo ngimzwile nami ekhuluma lapha esho ukuthi yena kanamzali ngenxa yakhe. Kodwa ke njengomndeni basazoyikhuluma lento bayihlaziye. Let's hope ukuthi kuzoba khona inhlambuluko e-right baxolelane. I don't know even if it takes time kodwa kubalekile ukuthi ukhulumile iqiniso njengoba de sengishilo ukuthi sometimes iqiniso ukulikhuluma kuyakwenza ukuthi ukhululeke. Mina umlangeni Makasela, let me love and leave you. Don't forget to press subscribe, like, share and comment. I'm out. It's the Black Life TV.